Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukele kwesimanje ngisekulethela izindaba ezifika ngaso-ke isikhathi umgibe-ke uxwayise-ke yena-ke uMax-ke umfukamakhanya ngalolu daba-ke lwasebukhosini njengoba-ke uMax-ke esefunwa-ke iwona-ke amabutho-ke akwaZulu wamtshela ukuthi-ke Max yeke le ngqondo yakho noma lezi nkulumo zakho ozenzayo lapha-ke ku-TikTok izona-ke ezizokubulalisa mbukela awuyizole-ke nangu-ke yena-ke umgibe phansi le kwanongoma exwayisa yena-ke laphana-ke uMax-ke umfukamakhanya mbukela uye laphana-ke comment section sizwe uvu lakho ukuthi ngabe-ke wena uphawula uthini ngalo lolu daba siyabonga. Beke Max Makhanya mfowethu sondela awuyibambeke nayo inhlaba ndoda nasi inhlaba pheyiwayo awukhokele kuyona Max mfowethu ngila kuwena ndoda ngizokucela ngani kamama ekseni nje uyisonto ngiyacela mfowethu ukuthi ngicela bethu uphume endabeni zasendlunkulu neyithinta mfowethu imlotha yasendlunkulu nezingadingidwa abantu basendlunkulu. If abantu basendlunkulu were brave enough, or of the opposition party within indlunkulu, if they were brave enough, ngabo yedwa wabo uyena okhuluma ngalezi ndaba lezi deep kangaka. Max angali mfethu ungakhuluma mfethu ngezinto ofuna ukukhuluma ngazo, but once into gets too deep phuma kuyona. Once mfethu angimind ungakhuluma ngezinto where everyone could see them phawula ngazo, but once indaba zathinta izibeletho nokusaleka awusangeneke Max lapho ke wena once kwakhona izibeletho nje nokusaleka awusangene lapho njengomfana wakamakhanya. Yedelela weyise wethuka abantu ngendlela othanda ngayo kodwa ungangeni emlotheni yabo. Ngiyacela Max mfethu umdala mfethu uwena ecigcineni othatha inqomo impilo yakho. Mina ngisho lokhu nje okulaka ukuthi ngicela mfethu uphume ngani kamama entweni ezideep zasendlunkulu. Singaphawula ngazo nami ngake ngaphawula ngakho, but phawula mfethu ngento mfethu where wonke umuntu could see. Ngicela Max mfethu okwasendlunkulu awukushiye mfethu endlunkulu. Qhubeke mfethu nomntalapho. Ebese Max uyela lamazwi wakho ovamisa ukwasho uthi awunandaba awusabi umuntu. Lonto leyo Max mfethu is very dangerous ndoda. Leyo uthi awunandaba awusabi umuntu. You are being selfish Max ndoda einganeni zakho nakumuntu othandana naye nakumndeni wakhe imbala. You are being selfish. Ngothando that they've invested kuwena. Ebese uthola awunandaba awusabi umuntu. Max mfethu ibhamu seyiphatha kodwa isibhamu kuwina mfethu oseduze eqala itrigger towards wena ngaso ndoda. Angithandi ibhamu zisenza abantu engathi manje singamabhokolo asiwona mfethu. Wathi omunye umuntu la TikTok uzwa ukuthi ku maye echaza lapha ndoda. And nas sikhona nisiphethe isibhamu. But once nje ngisho kuthiwa mfethu ukhonjwa ngaso inkosi yabashana into ephephiwelayo mfethu. Kodwa mfethu once yakudonsa qala itrigger nawe ngofika mina ndoda la enqolweni. Ngofika nini? Isingishaqaka nawe ndoda. Ake sibe mfethu nana nezitha mfethu. Eyila singahambe mfethu siyimbele izitha ezingenasidingo. Lo baba vele wadawa kakhulu baba owayezama ukunqanda. Wadawa vele. Futhi wonke umhlaba uyabonda baba wadawa. Kodwa ke awungabuyisa wena ushaya i-comeback ngokudakwa kwakhe. Ucorrecte wrong ngorong. Awuhoxa mfethu uphume kancane mfethu endabeni zasendlunkulu. Ungaphiki naloya baba lo wakudawelayo. I hope mfethu ke we understand how mfethu into engishoyo. Ngiyabonga mnewethu.